This is my Pocomo. This is my Pocomo. This is my Pocomo. This is my Pocomo. Azohambisela ubaba wakhe lapha u-ice cream, lapho umntana womuntu athi ukhotha khotha ngaphansi kwesihlahla, athi ukhotha khotha, liyashisa nelanga lithebhe. Nkosi yami, uphi uMabhokomo? We Mabhokomo, Mabhokomo! Sure Doris, kade ungimemeza, ufunani? Hawu, kade ngimemeza we Mabhokomo, awuthathe nawo ice cream uhambise lapha ngaphansi kwesihlahla kubaba wakho, athi ukhotha khotha. Nkosi yami, umntana umuntu athi ukhotha khotha, ehlisa ilanga leli elishisa, liyashisa nelanga. Awuthathe mfana wami. Wazi wamnandi wema. Umnandi yazwa. Umnandi Doris. Kwehle siphundu. Hayibo, babaza Doris, ngisehlane, ngisegibhite, ngihleli noJosefa, sidla ice cream. Wemabhoko, ngithetha nalo ice cream, ngiyonikeza ubaba wakho lababani. Angishongo ukuthi wakho wemabhoko, ngithetha lo ice cream, ngiyonikeza ubaba wakho lababani. Cha phela mina Doris anginababa. Doris anginababa, kusho bani? Lona baba sihlahla, ishende lakho leli. Hey, kuyona baba wami lo, ishende lakho, ngini baba wami. Mina nginababa, mawuthi angithatha stream lo ngiyise kubaba wami, baba nginaye mina. Ngakuthengisa eshendeni lakho, hayi baba wami, nginababa mina. Wena Bhoko, awukwazi ukusho into enjengale uthi akuyena ubaba wakho loyo. Awukwazi ukusho ukuthi akuyena ubaba wakho loyo. Wonke umuntu engihlangana naye empilweni yami, engithandana naye noma engijula naye noma engihlekisana naye, ongubaba wakho. Uyangizwa ukuthi ngithini? Onguba ubaba wakho loyo. Uyabona ma wami we Doris. Ngizokutshela kube kokugcina ke namhlanje. Yabona la shende lakho. Ngifuna liphumile la emagcekeni akongcolozi. Mangenjalo uzokwenzani? Makungenjalo wena Bhoko uzokwenza njani? Mayingaphumi la ekhaya uzokwenzani? Yini uzoyenza? Ngeke uzoyenze lutho. Umuzi wami lo, umuzi wabongcolozi. Cha phela wema wami mangenjalo. Ngizolitshela yonke imigilingwane yakho. Ubulokhu uyigila sonke lesikhathi singakafiki. Ukuthi wena uyathakatha. Ngiphinde ngilithathe ngilise lapha ka round. Ngiyolibonisa imfene yakho. So ke sibone ukuthi ngeke nilihambe mase libona imfene yakho. Hey, wahleka ntombi kaDoris. Wemabhokomo, awukwazi ukuzongithusa emzini wami. Umzi wami lo mfana wami. Lo muzi lo umuzi wami. Awukwazi ukuzongithusa emzini wami. Lo muzi lo mfana wami ngawushiyela ungcolosi ngoba mina ngangigana ungcolosi. Awukwazi ukuzongithusa emzini wami. Uyambona loya umathanda etshitshi baba wakho. Thanda ungathandi mfana wami. Awukwazi wena uyazi wena mina ngifundisa abantu namhlanje. Wena mina ngifundisa abantu ukuze uzokwazi ukuhlonipha nangelinye ilanga. Wena uhloniphe wena. Doris, kwesibili ungishaya ngempama ngenxa leli shende lakho. Yabona Doris, ngeke ngivumele lento oyenzayo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngeke ngize ngivumelele emagcekeni akongcolosi. Ngeke ziyenzeke lento leyo. Ngikutshela namhlanje futhi, leli shende lakho liyahamba noma mina ngizolitshela ukuthi uyathakatha. Ngilitshela ukuthi wena futhi walibulalela unkosikazi walo ngoba ufuna lona. Wonke lamanga la sokubona ukuthi ngeke angikholwe mase ngimkhombisa imfene. Doris, mina ungazi kahle. Awungazi kahle Doris. One, umbiza ngobaba wami, akuyena ubaba wami loyo. Two, ngizokukhombisa ukuthi ungubani. Wayizala inja ifana nawe. Namhlanje ngizokukhombisa ukuthi wazala inja njengawe. Uqinisile mfana wami. Ngazala inja efana nawe. Lalela ke ngixoxele mfana wami. Yangibona mina nguDoris. Angizalwanga izolo. Kade ngazalwa mfana wami. Yasibona sonke lestrati. Yonke lemizi ikhala ibhungane yinxa yami. And ngeke kuze kungihlule. Ukugudluza endleleni yami wemabhoko. Uyabona wena. Uzolandela uyihlo ngoba uyihlo wayengihlukumeza. Uyabona namhlanje mina ngizokutshela ngqo ey'nhlamvini zamehlo mfana wami. Ngiyakuzala. Yimi engakuletha kulo mhlaba futhi angingqeni ukukususa kulo mhlaba. Yangizwa ukuthi ngithini wena Bhokomo?